Masikane. Yebo. Awusukwehlisa kancane. Lalela nje. Wena fonela umfowethu. Umtshela ukuthi ngifice ebathroom ngekhala, ngiphethe i-pregnancy test. Ngithola ukuthi ngikhulelwe. Davi, usho mina. Yini uyamsaba uNtsongo? Ke doda yeke le challenge doda. Udlala umuntu wrong. Imaya. Noma uzofonela uma. Ha. Ayothuthule wathini wena imitha. Washo vele uNtsongo. Le nje le. Mhlawumbe nayo TikTok sakuba ngayo. Ephethe ibhamu. Uzo. Masikade. Nangithini. Njama umfonela. Yini ima kahle uyamsaba uNtsongo? Kendo. Uyamfonela? Yeah. Kodwa phela fanele ukhulumise komuntu osemnyango yabo. Ngoba phela kuyezwakala kukhumbula ukuthi kuyezwakala ukuthi sisendlini. Usekamela umuntu usekamela lakhe. Ndoda ake ngenza into oyifunayo ndoda yabona. Mfonele. Ngeke la ngimfuna lapha. Excited. For the speaker. Rato puto mtali kuyabheda. Ngithola uNtobela angazi ubekhala lapha lokuzanene etoilet. Uphethe pregnancy test umntu ukhule kunemigqalaze uthuyile yabona ngangizoyithini. Uma uyivalele manje lapha ekamerweni manje mina ngisazi ngizothini ngoba phela ngifone angisazi ngempela. Ay lutho ubekafuna ukukhuluma. Angazi ukuthi le. All right. Sure. Don't miss this.